Uyazi ukuthini wena? Ingoba njengoba ngize ngakuletha la, ngifuna kwazi wonke umuntu, sengikuncenga ngakhathala wena. Ngikhathele manje wena. Sengithathe sona isinqumo sokuthi ngize. Ngoba okokuqala ngithe ngithi ngiyezwa kwathiwa kade nivalelwe yini lento iforum lelo kuza abantu lapha. Wena ngilo ngikukhulumela njalo. Uvela usineke kanje, nimbona nje usayidlile lento yakho. Usuyidlile lento yakho. Angidlile bamncane ngisayoyidla. Aha, ngizoyenza Yazi Nkosiyami, angiyazi. Engazi ukuthi kufanele lama wena uhlangene nabo labo. Vele wena uphema nabo labo. Ayibo. Awekho amanzi kodwa Jesu. Nangu ngizowela. Ngike ngasho. Ngathi le phone uzoyikhipha ngoba uyayazi. Balandela iSibani Media. Nginibingelele bafowethu, omkhulu ogogo ma. Bonke abathandi beSibani Media. Bafowethu. Njengoba ngihlale ngibonga ngithi ngiyathanda imbono yenu. Nikhombisa usilandela kakhulu bafowethu. Ipage liyakhula. Usuku nosuku liyakhula ipage. Ngenxa yenu, kusho ukuthi umsebenzi esiwenzayo umuhle uyanijabulisa. Sokwazi usisiza abantu. Kunabantu bafowethu kunabantu abancansi abawu4 bese ngibasizile nje over the phone. Nginosiso seCape Town akade nenkinga yasisa kade ethatha imali yakhe, imali ye8000. Lo siswa ngifanele njade ngiseSwazini. Wa forward i-conversation yami neyakhe eforwardela lo muntu omkoletayo. Wabuyela kumina lo sisebonga. So kuyangijabulisa lokho bafowethu ukuthi ngingaze ngize ngifike endaweni ezikude bafowethu sikakwazi ukuya ngenxa yokuthi asikafiki kulezinga lokuthi sithole imali yokuthi sikwazi ukuhamba endaweni ezikude njengana koGoli nako Cape Town. But over the phone siyazama ukuthi sibasize. So bayasizakala futhi. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Sibhalele umama la. Umama wakaMzulwini uthi bonga ngicela ungikhulumele nodakazi yami ngakubona ngiyilanga khona umunye ubhuti engangambona evelile ohlelweni lakho ezocela kumakhe ecela uxolo esewayekile ama-drugs wayedla ama-drugs nami nginengane la engihlupha ayidla ama-drugs bonga ngicela ungisize ungikhulumele nodakazi yami but ngoba ukhona umama omzulwini ngizocela ukuthi azikhulumele yena asho ukuthi yini edala ukuthi azabhalela iSibani Media ufuna simsize ngani iSibani Media ndodakazini yakhe. Mama unjani? Ngiyaphila. Ngikhona mama. Ngizocela ubingelela abalandeli baSibani Media uzisho ukuthi ubani wakabani yini edatha uzobhalela iSibani Media. Igama lami ngizozibiza ngokuthi ngoba ngidume ngokuthi ngumama omzulwini. Ngizosho kanjalo ngumama omzulwini. Ngithe mangicela ukuthi ngibhale kuSibani Media ngoba nginenkinga yengane yami. Ingane yami yentombazane. Le ngane le mangithola ngizwa ngayo engazuthi ingane edlidakamizwa. Okukaningi ke ingane le esikwenzile nginomntwana omunye womfana uMthokozelo. Manje uMthokozelwa kushuthi na angazi ngizoyichaza ngithini indaba yale ingane. Ngoba kunezinto la esikhathini samanje seyihambe ijoyinwa nje. Kuthiwa kunemjoyino ukuthi esikhule thina singakwazi. Manje lo mntwana lo uMthokozelo engazuthi uboshiwe umthetho wakhe manje eboshiwe nje wehlangene nabangani khona ababekwenzile kushuthi kwaye nefone kwakurekhodwa ngayo emlikhodweni le yabo. Kushuthi bamthepha ke lokho bamthepha manje ifone ibihlala lindawo ebihlala kuyona njengoba ngihlala naye untombazane lo. Untombazane kushuthi bese yayibona le phone la ngiyibeke khona. Wajika kuntombazane wayithatha kushuthi mangizwa angazi ngibona ukuthi useyidayisile kwaleyo phone ngoba mangimbuza nje ubheja bebofu. Phela nale ingane ke sesiyayisaba ngoba le ingane ibuye sisijikele.
Hhayi nabangani bakhe mangibuza ifoni kanjani njani, abanye bayasho athi hhayi ngimbonile eyiphethe. Kodwa ungasho ma ukuthi uzwengani. Manje inkinga yakhe lo mntwana ngiyibona engathi ugxile kakhulu kule nto yama-drugs. Ngoba ngike ngesinye isikhathi ngibezwe impela bekhuluma ngalezi zinto zabo. Nangelinye ilanga kwefike nje uthole ukuthi uhleli kodwa umbone ukuthi lo muntu akekho nala uyicimelela into ongayazi. Uthi uyamkhulumisa athule nobani. Mangizwa nje nakomakhelwane abanazo ley'ngane ezenza lezi zinto. Hhayi impela bayazila. Kanti inkinga yami iyodwa ingane zami. Ngicela lento ukuthi nizwe kahle. Le foni le inomlikhodo wokuthi umntanami njengoba esejele ungamkhipha nokumkhipha lo mthepho loyo. Lo mthepho kule foni. Manje into engilethela la ekhaya ukuthi ngizocela ukuthi ningisize sikwazi ukuhlala phansi nayo le ngane. Le ngane ukuze senze ngoba mina sengihlulekile ngingedwa. Ngoba khona isitori engaye ngasizwa esicishe sifane nalesi sami. Ukuthi omunye umama uthi usizo naye wakwazi ukuthi azothola usizo la ekhaya. Manje nami ngiyacela kahle yona ingane le ibuyise ifoni. Nokunjalo ngiyicelela nawo lama-drugs abo lawa abawadlayo. Ofika abantu hhayi angiyazi nalento kodwa nje isicelo sami ngicela ukuthi hhayi bengikhohlwe ukusho wey'ngane zami. Esikoleni la ekhaya uphume umuntu oya kofunda. Hhayi ngizwe ngabangani bakhe ubonakalепhi lezi zidlo zabo. Hhayi uhamba la endlini uhamba nelokhozi. Mehamba la endlini uphuma nge-uniform. Kushuthi phela uyasazi nesikhathi aphinde abuye ney'ngane zesikole. Okahlale lapha kanti ngelinye ilanga ngamfica ecimele ebhala into engekho. Mina ngihlale ngithi phela umntanami lo hhayi uyasithanda isikole. Hawu ngezwa ngafika kahle ngathi hawu wavele wathuka wagxuma wangitshengisa ibelele. Angisazi iy'ngane zami ngize ngaza la ngoba nje ngicela usizo. Uyabhala kodwa futhi ucimele? Kanti ingane yami phela ngithi badlala ezidlo. Hhayi yena-ke kushuthi kusamdragile noma ubheme makubhenywa kuyaphuzwa ngoba ngizwa ngidukelwe lapha phezu kwefriji nginomuthi wengane umzukulu wami. Hhayi ngizwa kuthiwa nayo-ke leyo mithi bayayiphuza kangazi bayiphuza kanjani kodwa nayo khona okusha wey'ngane zami okuthiwa omancika. Hhayi kukhona lokhu okuthiwa omazene. Lowo mazenezene bawo. Hhayi kodwa nje angazi. Ngikona ngithatha isinqumo sokuthi ngize okahle nje engikulwelayo ngoba angiyazi indaba yale ngane. Kushuthi ngamafuphi nje ma ucele usibizele ukuthi ucela ingane esikucelele yona isibuyisele ifoni. Yebo ngane zami. Iyeka ama-drugs iqhubeke nesikole. Yebo ngane. Esikhathini samanje awulutho ngaphandle ustandard 10 lo 10. Angazi-ke ngane yami ngo-grade mina ngazi o-form. Awulutho nje mawunakho. Uyi-nothing. Uqinisile lapho ma. Yena ubefunda ubani? Standard grade angazi lento yabo manje bayibiza ngo-grade. Mina ngangithi u-form 1 u6. Yebo. Ufunda u6 umfanele kodwa u6 noma mhlawumbe uyafeyila. Ngisho ngafeyila abuye khona nje mehambile nje waye esikoleni. Yema-ke ma akasayi kwakona esikoleni noma uyaya kodwa akafiki khona uphuma kwena uthi uyakhona. Hayi mina ngazi ukuthi uye esikoleni. Kodwa ngithe mase ngizwa mangilandela isitori ngoba khona nokunye kwakwamakhelwane okungangakho. Kuthiwa kunendawo lapho la kuhlalwa khona kubhengelwe khona kuthiwa sebeke bangenelwa iforum nalapho la behlala khona kuthiwa indlu nje
ayinawo nokhakhayi lolo oluphezulu. uphahla Hhayi kuthiwa nje uthi uqhamuka baphuma nangamawindi sebeyazazi opoto babo. Kuthiwa lapho ungena nje wena owabona ifu wey'ngane zami kumhlophe indlu yonke. Hayi mina ngiyangazi ukuthi uye esikoleni ngoba ufuna nanemali yokuphatha esikoleni akayi esikoleni engenamali kusho ukuthi eyokubhema le. oh ake ngibuze-ke wena ma ngoba phela ingane ifa uyilandelela uma umzali uma uye esikoleni lapho kothisha bakhe mhlawumbe uyo-check-a ama-results akhe ukuthi wenza kanjani ukuficeni kani Ngiyaye ngithole mina ukuthi lo kuthiwa akayi esikoleni lo wami. Ngizwa kanjani njalo ngizwa ngomakhelwane. Kanti umakhelwane angitshela ukuthi nengane yakhe konke. Kuthiwa laba ngesikhathi bekuthiwa isikhathi sokuthi abazali bezobona. Kuthiwa laba babiza abaziyo ukuthi uthe ukukhula noma bazothi umgadi wami lo. Bese bafike bayazi obathiphayo khona indawo edayisayo la ngala ngazi bamaswidi osiqeda. Bathatha ugogo abambonayo lapho noma umama obazokwazi ukuthi bafike bathi nangu umzali esikoleni. okudakwayo Yebo, babuye bamthiphe ngale mali le esibapha yona ukuthi bayodla esikoleni. Hayi le ngane. hayi ngiyabonga mawami soke siyilanda ingane ma ngiyengizwa ukuthi lokho kusho kuyiqiniso nayo ngizwe isayidi layo ngingezwe isayidi lakho kwedwa babukeli besona media ningahambi babukeli seyolanda ingane nangu mama ikhala ukuthi lengane ifunda ngokwakhe u standard 6 u form 1 ngokwakhe ngokwethu u standard 6 ngokomthetho ifunda grade 8 so ilanda lengane sizwe ukuthi uyiqiniso nilokho ningabaleki babukeli siyabuya manje sesibuyile babukeli beSibani Media usisomncane usekhona eduze kwami unjani sisomncane Ngiyaphila. ubonga lo kaMkhize ma ngaphansi kweSibani Media sibhalwe lo mama ngabe yamazi umama seceleni kwami Yebo ngiyamazi. mhlawumbe uyini nawe Ngambiza ngomamncane ma kanjalo nje. Mama Ngihlala naye endlini nje. mamncane ma Yebo. into kanjani le Uma nje ngambiza ngomama. uyafunda mntanami Yebo ngiyafunda. ufunda ugrade ba Fun grade 8. yaphasa kodwa esikoleni Ish. Angazi chaza kuthini kodwa term 1 nguphasile senginenda ama results a term 2. report ulandelo ba ngoba ama report alandwa abazali uma wakho ngitheme ngizwa ngathi awukazi umcethiso ukulandela report I-report esikoleni umzali mengafiki awulitholi kodwa umema angitshengisa ukuthi ngiphasile. wakutshengisa kanjani ukuthi uphasile Uyakwazi ukuthi ukhulume nothisha usho ukuthi umzali akekho usemsebenzini ukutshengisa ama results. okay sibhalele uma wakho mamncane la konke afuna ukuzoyikhuluma nawe athi hayi imphathi kahle oyenzayo mawami nansi ingane sikhona sicela uyitshene konke lokho ungitshela kona ma Yebo. Mina ngizile lana mntanami ngoba nginale nkinga engihlale ngikhuluma ngayo nawe ekhaya. Le yefoni ukuthi le phone njengoba awufuni ukuyikhipha le phone. Mhlambe bona bazoba nako ukuthi bakwazi ukunginceda ukuthi ngiyithole le phone ngoba le phone ngihlale ngikutshela ukuthi inokuningi okuzokwazi ukuthi umthokozelwa njobe esejele akwazi ukuthi agcine ephumile. Manje mina sengihlulekile indlela engikuncenga ngayo awukwazi ukuthi ungitshele kahle kahle ukuthi iqiniso ngempela likuphi ikuphi yona le phone noma ngithi ngiyancenga kubangani bakho ngithi ngikhuluma nabo ngithi abangikhulumele nawe nabo kangazi kuthiwa khona namabhoza khona bathi nje mangabe bengitshela ngingakutsheli wena
ngoba wena uyakwazi ukuthi ubaphathe lapho ey'ntweni zenu. Nokunye-ke sengithe ngakuzwa, ngiyezwa kungiphatha kabi mntanami, kabi futhi angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuze ubone ukuthi ungiphatheke kabi. Lento yokuthiwa wena usudla ley'dakamizwa edliwayo. Kunjalo nje ngiyakholwa lokho ngoba ngelinye ilanga ngike ngikhona nje la ngakufica uphethe ngisho indishi yokudla. Ngathi mangithi hawu usadla wavele wathuka okutshengisa kona bathi nize nilale. Hayi nokuthi bathi ngalela langa nje ngakubona kahle ukuthi ulele. Indlela nje wagxuma ngayo wathuka. Manje ngizocela nesikole-ke ngizwile ngane yami kuthiwa usaya esikoleni. Manje ngize ngathatha lesi sinqumo kwesokuthi ngize la kulezi ngane lezi zesibanimithi ukuthi zingisize ngoba ayikho indlela engingasakuncengile ngayo mntanami. Mhlampe bazokwazi ukuthi wena bakhulume. Ngiyabonga. Sisomncane awuchazeke nanga umama ekhala la. Lezi zinto athi uyazenza nefoni. Ngabe kuyiqiniso lokho mama? Hawu mamncane wazangiphoqa. Sungaze ungibizele emakhamereni nje ngenxa yefoni engayazi nje futhi sengizobukeka kabi kwabangani bami nasesikoleni nje ngeke abangithemba ukuthi hayi ungesihle uyisela. Aze ngaphoxeka. Okwefoni angiyazi. Ifoni nje angiyazi angifuni uqamba amanga. Ukubhema-ke ngiyabhema kodwa ifoni angiyazi. Angifuni nje ukuqamba amanga mamncane. Mana-ke uneminyaka emingaki mntanami? Ngina 16. Uyabhema kodwa na-16? Ubhema ini? Ngibhema ugwayi nensango. Nawo siyawadla amazene. Nane? Nencika. Nane? Nencika. Nane enye futhi? Phela. Amazini, incika, insango, amaluzi? Yebo. Inhloso yakho yiphi ngalezi zinto ezidlala? Sadudana nabangani ukuthi hayi uthi sisizwe lento ukuthi njani. Ngase-ke nami ngiyabhema kodwa kwefoni nje angikwazi bandla. Hayi mina nje angifuni umuntu angihlanyele kwefoni bandla mamncane angikwazi. Mana banokuhlanyelayo. Uma mncane usasho ukuthi nefoni, ifoni angiyazi Nkosi yami. Imali uma mncane angiphika imali uyangipha hambe ngiyobhema kodwa kwefoni hayi angiyazi. Uyakuhlanyela mamncane. Hayi angihlanyela shuthi umthoko uzobhadla ejele kuze kubuye uJesu. Angiyazi ifoni. Iko-ke nje uyabo ngani zami niyabona nje obekhuluma kanje. Ngiyamazi mesedle lezi zinto zakhe. Uvele enze kanje. Uyazi ukuthini wena? Ingoba njoba ngize ngakuletha la. Ngifuna kwazi wonke umuntu sengikuncenga ngakhathala wena. Ngikhathele manje wena. Sengithathe sona isinqumo sokuthi ngize. Ngoba okokuqala ngithe ngithi ngiyezwa wathiwa kade nivalelwe yini lento iforum lelo kuza abantu lapha. Wena ngilo ngikhulumela njalo. Uvela usineke kanje nimbona nje usayidlile lento yakhe. Usuyidlile lento yakhe. Angidlile bamncane ngisayoyidla. Angidli kodwa ifoni angiyazi. Uzoyikhipha le phone. Uzobhadla uzoyikhipha. Into engizoyenza Ngiyazi Nkosi yami. Angiyazi. Engazi ukuthi kufanele wena uhlangene nabo labo vele wena ubhema nabo labo. Hayibo. Uhlangene nalabantu obhema nayo. Hayi ukuthi le phone awuyazi. Ayazi awuyazi ini? Uyazi lo lapha nginomzukulu engimgadayo engingane wakhe umthokozelwa lo sejele. Lo phezu kwefridge kuhlala imithi yengane. Lo lento ekuthiwa bayayidla nayo lento yabo. Ngamthatha vele umuntu wengane sawumisa edrinkini sawumixa ibambana mnandi kabi le yanto. Yabo lo yini ukuthi ibambana kamnandi? Ilento yengane umuntu kodwa buka sengikhumbula ngisho imvubu yami. Uyena njalo lo hlala enza nginongiphatha imvubu. Siyafika ekhaya. Uzozwa. Kodwa wrong mamncane ukuthi waze ngibizele amakhamera. Amaphoyisa ngibizelena amaphoyisa akamthathe naye. Engayazi. Amthatha amaphoyisa ahambe naye. Ngikhathele lo.
Shuthi ifoni isazobhadla-ke ngoba nje angiyazi nomthoko Uzoyikhipha, uzoyikhipha. Ubuhlaza bona lobo. Mana mntanami, ifoni isazobhadla ibhadla kuphi? Angazi angithi uthi uma mncane ngiyithathile. Shuthi izobhadla njengoba ethi mina ngiyithathile ifoni No. angiyazi. Mothi phela kusho isazobhadla izohlala. Habe. Kuphi lo uthi izohlala khona ifoni? Yabo Ingane kwefoni-ke ushukela, mama. mamncane ucoka ukukhuluma iqiniso kwefoni. Ifoni ngibambise ngayo la kudayisa khona. Manje ngabambisa ngayo ngo-150. Manje u-150 anginawo ukuthi sikhiphe. Awekho amanzi kodwa Jesu. Nangu ngizowelela. Ngike ngasho. Ngathi le phone uzoyikhipha ngoba uyayazi. Kodwa sengibonga khona simakade uNkulunkulu wasenkosi. Ngoba wena simakade omuhle ukuthi umenze Nkosi yami ukuthi alikhiphele iqiniso. Nkosi ngiyabonga. Nani ingane zami nginilethelwe inkosi. Awu Nkosi yami. Ngiyabonga simakade wesizulu. Jesu. Uyabona ukuthi umhlukumeza uma wakho. Amanzi Ngiyabona. kodwa Waye Jesu. umhlukumeza umzali. Ekhombisa ukukuthanda. Uye esikoleni ukherele Izobuya ingane yami. uhambe obhema wena le mina ngiyazona. Ngizozama kancane ukuye kodwa yabona le ndaba yefoni sisayihlanganisela sinabangani bethu ukuthi umuntu Awu ngayikhipha kwelo mali impilo yengane yami. Ngazi kahle ukuthi ayenzile lutho. Bona bayantshontsha kubo njengoba intshontsha kini. Hawu. Yebo sidudela umqondo owodwa. Hawu Jesu. Lo muntu lapha ejele umcabangela kodwa noma umcabangela ubhuti wakho. Ngiyamcabanga kuyikona ukuthi umamncane sevele wangicika wangibizela amakhamera. Wakucika. Wangicika wangiphatha Uma wakho unanesibindi sokuthi uma wakho uyakucika uyingane umngaka una 16. Indlela yokukhuluma nomzali wakho leyo uthi umzali wakho uyakucika. cha. Ukuthatha isibindi sokukhipha lelo gama nje umncane umngaka. Ngiyaxolisa mamncane ukusho okubi nokukuthuka phambi kwabantu. Kodwa ifoni sizozama ukuyikhipha kuze aphume nomthoko wejele. Uma kwenzeka le information ilapha kuleya phone ingasekho. Hayi ngeke bakwazi ukuyilonga ngoba iphini yaziwe yimina kuphela. Mina into efe ngayenza lapha ngafe ngasho ukuthi cha basinikeze umuthi namaze nogwayi nayi ifoni cha basibambise ngayo ukuze bakholwa ukuthi sisazokhokha siphinde sizothenga bayithatha ke. Mamncane bele ngibuza le phone bengiphe ngithi angiyazi. Ngivuka Uma ukuthi bayayithanda le phone bona bahambe boyiflasha bayisebenzisa ngoba ifuna ukuyisebenzisa. hayi angazi ke Cha ngala. yike into othi awuyazi. Wena uthatha ifoni ekhaya ibekiwe wahamba wayobambisa ngayo lapha lenibhema khona. Mina kodwa ngiyabathemba labantu engibambise kubona ngoba bonke banamafoni. Umthemba kanjani umuntu odayisa idakamizwa? Khona abathembekayo khona abangathembeki. Akekho umuntu othembekile. Ungalibulala kanjani ikusasa lenye ingane kodwa wena ungathandi ingane yakho ibheme lento. Ingane zabo zayibhema lento. Sibhemi. Uyamthemba kodwa lowo muntu. Ngiyamthemba. Umthemba kanjani umuntu ongayibhemisa ingane yakhe? Lento engasile ibulela wena. Shuthi yena ufuna ingane yakhe iphumelele wena ungaphumeleli. Hayi angazi kodwa nje mina ngiyamthemba ngoba nje nini thangade soyibuza ukuthi ifoni isa kanjalo nje. Imali libe ihlangana kancane soyikhipha nje ifoni. Mawami, Yebo. ithi ingane yakhe ibamisile ngayiphone 150. Hayi engizokusho mina ingane zami kukodwa. Ngizobonga kona ukuthi ngoba sekuze kwatholakala indaba yefoni walikhuluma iqiniso naye. Ngizobonga kona lokho ngoba nomntanami njengoba soloku manje unyaka wafolo mawukuthi ngikhumbula kahle. Hayi ukuthi ugwetshi uhamba lo 4 years nje utokisiwe. Lo 4 years nje ulenga emoyeni. Ingane yami isihlale kangaka. Kodwa ke ngoba ngithemba ukuthi umdali owenzile ukuthi kuze kuphume egcine ngoba ubufakazi obuphakathi nginako
ukuthi nje isona sikhathi kazophuma ngaso ngoba ifoni impela ngizwe ngabo abangani bakhe abanye ababa nabo lapho bayasho ukuthi babenza ubufakazi. Ngizobonga nje yena kuThixo ukuthi aze asebenze kuyona ingane. Sonke lesikhathi kwalobufakazi bubukhona bongabukhiphi ingane wena. Inkinga yami wey'ngane zami phela lezi zinto lamafoni abo afani. Lokhu kwethu thina esikusebenzisayo bathi obhopopo. Lokhu kwabo angazi. Ngazi bangitshela ukuthi uthi la upresse uthinte uthi la usuyozwa-ke malikhalile futhi babuye bathi singayithinti wayizona-ke ukuthi sibheke kukhala lapho lozele uyithulele ngiyamemeza ucingo lakho angiwazi lamafoni. Manje ugcina uthole kanjani na mama ukuthi kune-information ekhona kule phone? Ngomunye mntana wami wabangani bakhe. Yebo. Yena bengazi ingane azokutshela ingane ukuthi ngaze idonse for u4 years iseke stokisini nje. Mina mntanami mangibuka mhlambe nayo yena untombazane wami njengoba akwazi ukuthi athathe le phone manje nami ngempela lento iyangidida. Noma naye benolwazi noma wezwa naye phela ngoba umfowabo phela uyazi ukuthi mangabe ebuya lapha akadlali inkindla. Angeke nje ayimele le ndaba yakhe yalama drugs apha. Mhlambe naye bekuyindlela afuna ukuthi angabuyi ngayo umfowabo. Ngoba phela buthi uyambuza abe nje umuntu hayi bandla hayi. Manje lento ngihlale naye phansi ngimtshela sisobabili la endlini. Ifoni njoba mina ngingayazi le ngayibeka khona wena omunye. Hayi sengibonga kona nje ukuthi ngoba useze wavuma. Umfowabo umuntu straight. Yebo. Akazwani nethi ngasi. Futhi uyena omdala. Mina ke phela lezi ngane yavezi seziyathina bazali bazo. Angithi umzwile eqala ubuhlaza bakhe. Hayi kona ke meke wayidla hayi wengane zami. Kumanje nje njobe ethi ungibize ngani sazi nokuthi uthengini. Angazi mhlambe ngizofika endlini nje ahambe ngoba uhamba sengaze ngathi mina abe nokey. Angithi la endlini la sihlala khona ku4-roomana nje. Ngaze ngathi akubhotshoswe ngale la sekamereni lakhe kuvalwe thina la sihlala ngakhona ngoba phela ngithi bayangena uthi ubeke usheleni la awusawufici. Manje ngithi uzoqeda ngalana nje kule ndlu engala asangini. Solo kwaduka le phone ngezwe nangabangani bakhe ukuthi uyena oyithathile. Ukupheka kodwa usapheka mntana ekhaya? Wakhuluma Hawu angifuni ukuqamba amanga ukupheka nje angikwazi. Angifuni ukuqamba amanga angikwazi ukupheka. Yini edatha ungakwazi ukupheka kodwa ukwazi ukushuka insana? Hlezi ngifica ukuphekiwe ekhaya ngifuna ukuqamba amanga. Ngoba nje ngithi ngiyaqala kuthiwa ubozodla ukudla okuphekwe wena. So nje ingakho nje ngayiqala. Uma wakho ukuthi yini usho kanjalo uthini wena? Uyathini? Angazi ngisho ngimbuzo ngoba engambuza hayi angani noma mhlawumbe uyokangiphendula. La magama asuke wakhuluma yakujabulisa nawe. Cha wangijabulisi. Cha phela ukhulile ekutheni ukuthi ungathi wena ukwazi ukupheka. Ngiyengizama ukupheka bangakudli. Chitha ukudla. Sengakwamukela nje ukuthi ukupheka angikwazi. Pheka bona. Manje uzimisele ngokuthi ikusasa lakho libe yini ngalama drugs owadlayo omncane mngaka? Ngisazozama nje ukwayeka ama drugs. Ngoba nje ngisafuna ukuba nesasekuqhazile. Ngoba mengiqhubeka ngibhema nongaya esikoleni ngizohlala ngibe iphara. Sewuyilona vele iphara kuyimanje. Mawukwazi ukuthi untshontshele umzali wakho ifoni eyibekile. Wena ngani sewuvalelwe manje usakwazi ukungena ngale ndlela enkulu. So nomnyango wakho ungena ekamereni lakho. Yini idala lokho? Angazi. Cha musuthi awazi isho ukuthi lento engidlayo. Uthi ngempela into engidlayo ngizozama uyeka ngizami nokubuyisela mamncane ifoni yakhe. Kuze izinto ezoba right kuze bangithembe futhi ukuthi hayi sengibolele esimeni sami lesasekuqaleni. Manje mhlambe uma ungafisa ukuthi sibanike imida sikusize ungafisa sikusize kanjani indlelani?
lapho ningithengele lamaphilisi lawo okuyeka ama-drugs ngoba hayi bandla yabo ukuyeka ukubhema akukho lula akukho kulula shame so kwakuzama asengakuzama ngoba ngithi ngihlele ekhaya bangibizi noma ngaya bangithola noma ikemi noma ngale bangithola sami sobhema kodwa nje kuthiwa khona amaphilisi adayisayo kuthiwa uma waphuza wathi ubhema ugwayi ukuthi iphalazi mhlawumbe wona angangisiza manje methina mesingakuzama ukuthi uye rehab ungaye rehab ngaye rehab isikole uzomisa kanjani ngaso angazi isikole mina ngizosiqeda ngime ngalokho ke kusiqede phela mntanami usahlala nale gengi yakhe engekho right ngizozama futhi ukuphuma kubona kancane ngithi uma mncane akangiphike endlini mengikhona athi akuphike kanjani ufuna umzondisa nabangani bakho noma ngizondanisa nabo cha efa kuphume wena ubatshela ukuthi hayi ngibhizi noma angisathandi ukwenza lento eniyenzayo muthi uqhatha uma wakho nezingane zakho niyakwazana nini kuyafanele bengaphuma uhamba kwami kanti bazobe kudonsa yini ngoba uzuzambela wena hayi ngela bayengathi khonto abayidla banokuhehana nje kancane ingakho nje ngathi bangangisiba kuthiwa akekho kusho ukuthi ngokwe rehab asilinde nje kuzovalelwa amaholide aSeptember yebo uzoya rehab hayi ngaya ngeke uzubaleke ngeke ngibaleke uma ubaleka nenze njani ayiningishaya ngazi ngibe nobhu angifuni ukukushaya mina ngiyazi ngiyabophana nini hayi ngeke ngikubophe phela ngithi mina ngidinga usisi sengigeqe rehab ayibo ngabe icala elikhulu kabi lelo mawami ingane yakho uthi icela usikise rehab awu nami lento ayikhulumayo impela umntana nginejabulo engayazi khona neculo ukuthi angilicule kodwa hayi sengolicule emthandazweni wasebusuku hayi makuwukuthi kusuka kuyona ngempela ngaphakathi awu engolo sengilondayo hawu ngiyabonga ebusuku nasemini awu ungabe sayiqedela mntana movele wathi angiyihube hayi babukele sibani media kanti ngiyambona umama bafowethu uhlukumezekile ingane yakhe isitoke 4 years kodwa ngokuthola igcineni ikhona information anayo ekhona efonini engadalisa ingane iphume ejele inkinga le phone ithathwe udade wabo walobhuti oboshiwe wayobambisa ngayo lo ingane ibhema ama drugs bafowethu bazali sicela sibheke ingane zethu ingane emeyifuna ngicela uyilandelele nemali omnikeza wena esikoleni ingane ungamnikeza imali ezoba yihaba enganeni ezokwazi ugcinisa ithenga ngayo ama drugs ingane moyinikeza u50 uthi ayikhere u50 ulinde ethi kwenzakaleni shuthi wena ngesonto ukhepha 250 le ngane uthi ayikhere u250 ngesonto mesibhema ama drugs futhi wena uzokhala ake sibheke bafowethu izinto esizenzayo einganeni zethu kanti ngiyambona umama even indlela ekhuluma ngayo noma wayo ngiyabona ukuthi akukho mnandi but okungithokozisayo ukuthi ithi uyafuna ukuqhubeka nesikole futhi izosiqeda isikole nokunye isicela ukuthi iyiswe rehab bafowethu mekuvalela for September sohlela neteam esisebenzisana nayo bafowethu so keep isinake emaphaketheni noma kungekho ingane ihambe iye rehab as long isizakele ngoba ikusasa layo uma wayo useyihambile indima yakhe wayiqeda sengenzeka noma yini ngoma wayo yena uselela ukuthi ingane yakhe ibe nekusasa bafowethu ngizozama ukuthi ngimsize umama ngakho konke kusemandleni ngobonga amkhize bafowethu ngiyabonga kakhulu nenze lokho enijwayele ukwenza bafowethu ngokwama comment niyasiza niyasikhulisa sisibani media ngiyasikhulula usuku nosuku ngiyabonga kakhulu bafowethu esanadlula inhloko okwamkhiza umntwana osathi shayele ngiyabonga